Hello. Nepila. Nazi ziyeza ngemuva. Hayi sisosa zonke. Semele ngaishiya ngemuva sayise.
Zombili ezudla uphenduka ube imbewu na. Ayi, yabona le ndoda le incane impela kodwa hayi isono sakhe. Hayi amasele ngaphandle ukwakho lo. Bazi umnyango. Kwazi amadawane. Kanti uzoba indoda enjani isabeka sasa. Phake lo masamba.
uzodla ish dikkat ol. Hey, lengubo qale lishaya impahla enkulu. Le nkomo sezihlaba. Shona. Nyonje. That's me for the oxygen. Uzodla unomfazi mithi. Ekudliwa ngamandla.
Ngathi bomvu. Phethe lutho mina mjida. Izinto zakho ziyabohlobo ngcono. Idididikile ayibuya manje kade siphakile saqeda. Sindwe ezinyawo ngisho seningagijima. Idlaliwe igame manje kuphelile. Ezinye inkomo ibaluleke kanjani engadlile la. Lo mama uzozala. Uye loya futhi omnyama ongale. Yona yiphi? Ho. Bona ukuthi usigcile wena ngoba bezidla ngapha zithe. Ngake ngiguduzana naye. Olafika amakhosi wabona utshani wahamba. Andikinga ziyamhupa lezi nkomo uthanda ukudla bhekile yavela esuke kuzona. Efana nomcingo.